Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendle. Abamaziyo ke bambiza ubhuntsubhuntshu kanje ngephuzu majiji qomane. Kunensizwa nje ngibhalelile ku Facebook, umfowethu befuna ukwazi ukuthi ingabe yisu elihle yini ukuthi uthengele intombazane Izipho osayishela. So ke ngathi iyona intombazane emcelile ukuthi mangabe efuna ukuthi bebonane akophatha izinto ezimnandi nje espoil ingane. So befuna ukwazi ukuthi ngabe iselihle nefike sefika nje nezinto ezimnandi enganeni ebezoyibona but usayishela kuyona intombi yakhe usayishela lengane. So befuna ukwazi ukuthi ngabe iselihle nobe ubhalileke umfowethu wathi ke mqeqesha umfowethu ngiyinsizwe sencane efunde uJ. Kunentombi engiyeshelayo lapha esikoleni. Konke kuyathembisa njalo uma ngicela sibonane iyavuma bese ithi angiyiphathele okumnandi. Amantombazane uthi kunomuzwa ongitshelayo ukuthi akulungile ukuba ngimthengele Izipho. Yabo lo muzwa ubaluleke kakhulu. Kodwa ke asiqede. Uthi ke kodwa ulokhu eshilo ukuthi uma ngizombona angiphathe okumnandi. Angazi noma ngenziwa isilima la noma ngikuthenge lezi zinto azifunayo. Waseyibamba lapho umfowethu. So ke ngifuna uzibuza umbuzo owedwa ukuthi njengoba umthengele Izipho, njengoba ufuna ukumthengela Izipho, ingabe intombi yakho yini? So mangabe ngayo intombi yakho umthengelelana Izipho, yabo awukwazi uinvesta kumuntu ongantolutho kwena uvele nje umthengele ngoba mangabe ngasaqoma ekupheleni kosuku uzophatheka kanjani. Yabo uzophatheka but wena usufaka imali yakho kuyena, yabo. So ungakwenzi lokho mfowethu, ungavuma control yakutshela ukuthi kumele wenze ukuthi nokuthi no, because mabu ufika neZipho uzoyitshela ukuthi into enhle uzama ukumjabulisa but yena uzokubuka as indoda weak, indoda elalela noma yini akutshela yona. So amandla akhe uyawatesta kahle kahle ukuthi wakhiwe ngani, wakhiwe ngoplastic, umkhukhu wakhiwe ngoplastic noma windlu yakhiwe ngesting. So wena kumele uprove kuyena ukuthi akeze ukudonsa ngekhaya, letho ngikuphathele ukuthi umphathele ukuthi bese uyaphatha. Oqala nithandana Usamshela, yabo. So wena into ebaleke ukuthi nibonane ukuzenza ukwazi ukuthi indlela enigcine isifika kuphi othandweni nithandana. So ke mangabe senithandana intombi yakho ithengele Izipho, hayi umuntu nje osamshela ngoba mangabe engasavumi yabo uzophatheka kabi but usuinvestile umuntu wamthengela izinto, yabo. So ungakwenzi lokho mfowethu, akukaze kwabe into enhle ukuthi uvele uthengele umuntu nje. Ngiyazi ngisho athi unemali enganani but because baningi vele abantu la ngaphandle sothi banemali but aba-understand ukuthi ekubeni nemali kwabo kuba nomphumelo onjani. Mawuzovele nje uthengele intombazane ngoba yini ngobani, yabo. So mfowethu ungayithengeli uthengela intombi yakho Izipho, not umuntu nje osamshela because ekugcineni kosuku usasemoyeni mhlambe ngeke aqome, yabo. But wena uzobuswenzani mangabe ngasaqoma? Ufuna imali yakho back, izinto lezo obumthengela zona uzoba inhliziyo yakhe izophuka kakhulu. Once wainvesta kumuntu imali yakho mangabe izinto engasahambi ngendlela ofisa ngayo uzophuka emoyeni. So ukuze sigweme ukuthi uphuke emoyeni ugcina usuphatheka kabi la usubiza amantombazane ngani musa nje ukuvumela leyo nto ukuthi ikuphathise ukuthi othenga ukuthi nokuthi, yabo. Because ikwenza isilima lapha awusona isilima wena uyinsizwa insizweni. Ngiyazi omunye ngayibuka lento uyabheda kanjani, no. Akumele intombazane uyithengele Izipho ongathandani nayo osayishela, yabo. Because cabanga, yabo Izipho zi-act as i-bribery for sex, kube ngathi umncengile ukuze ezolala nawe, that's why kumele umphathele Izipho. No, yabo. I-idea yakhe ukuthi umphathele Izipho ungakwenzi lokho, yabo. Ngisho ngathi wakuyona i-idea yakhe but wena njengomuntu osamshela asikho isidingo sokuthi umthengele Izipho, asikho ngisho esincane. Akuyona intombi yakho. Intombi yakho yenzani? Ospoiler ethengele izinto but hayi umuntu osamshela, yabo. Because egcineni kosuku uzongaqomi bese uphatheka kabi, yabo. So kumele uqaphele mfowethu, ungadlala amantombazane okufaka ehlokovini unless wena uzosebenzisa ingqondo ucabange uhlale nomqeqeshi, yabo. So ngiyathemba mfowethu ukuthi yayizwa le message. Mangabe uyizwa uyibona ukuthi inevalue. So isiZulu sithi izandla ziyagezana, nawe ungagezesa ngokuthi usubscribe kule channel because saningi esimele sibonisane ngako siqhubeke sephambili kancane mfowethu. Socathulisana ugcine nawe
usufika ezingeni leli ongalijabulela noma ubungalilindele ukuthi ungafika kulona, yabo, because abantu abaningi baye bathola inamba, uthi mangabe sethola inamba akazi ukuthi uqhubeka kiwe kanjani phambili, yabo. Thola inamba enza izinto ezirong emva kwalokho, gcina ingane thothi ingane igcwele ngayo, but because I understand abantu besifazane ukuthi banjani, agcine seluza kanjani. So mfethu angifuni nawe ugcine usufola kuleyo trap yokuthi I understand ukuthi banjani labantu. So-ke shoke-ke mfethu.